Vukani nina mabandla onke, nila ilaleleni na ani kawuzwa yini lo moya omusha lo ngempela usemhlabeni, uvela ezulwini, uyakuhlanza konke okusenhlizweni, ziyoba mhlophe qwa, zohlanzwa. Sanibonani, sanibonani bafowethu. Inkosi amagcokama lo Sicebo mfana kaDlamini eMsinga emachunini kaKophe esikhabeni. Esigodini sakaDunga amanzi. Ngithi bafowethu, ngenkulu injabulo. Ngiza ngeindaba embili ezinkulu namhlanje engifisa ukunithulela zona ngenkulu injabulo. Ngila namhlanje kunethulela eyokuqala kwamaningi azolandela. Inkosi yamagcokama live in concert ezoba seThekwini ePlayhouse, njengoba ubona nje kupholiwe tatazelo. Mawufike neteki lakhe elimhlophe, elihamba limhlophe, njengoba ubona ukuthi ayikho idust, uhlala phansi urelax. Amathikithi bafethu aseyatholakala lapha e-Pick and Pay eseduze nawe, kanjalo nalapha ku-Web Ticket. Ungakwazi ukuthi ungene khona uthenge ithikithi okanye uxhumane nathi kwinamba ethi 078 626 4140, 078 626 4140. Uyakwazi ukuthi WhatsApp lapho, sikudirect ukuthi ithikithi ungathola kanjani. Babe khona laba abaculi bazongisupporta, kodwa sizobamemezela uma kuqhubeka isikhathi. Okwamanje phuthuma uthola ithikithi. Indaba yesibili esikiyo ngazi i-30 zakaNovember bafowethu, i-album ka-2024 yenkosi yamagcokama iyaphuma, iyoqala nokutholakala from 12 o'clock ngeyi-30 zikaNovember, kuyothi kusa ngoMgqibelo iyobe sigcwele online. Nama CD, ama pre-order aseqalile manje, ayagqilaza. So bafowethu, u-OD USB, u-OD CD, siyazenza zonke, bese ke uphinde uyokwenza online, uyo streama online. Siyabonga kakhulu. 30 November siyaba slice, asibonge.